Eshe ngalesikhathi kuhamba kanjani ngaka? Ake ngibingelela lesikhathi ngathi nje kuhamba kahle. Abantu ke ngicela behlale balinde kunomsebenzi ozayo maduze beshutha ipromo la engicabanga ukuthi bazoyijabulela abantu. Siseyinhlelweni ukuthi sizoyimemezela ukuthi izophuma nini mase siqedile ngayo. Ya mfowethu, ngiyathemba ukuthi nabantu emakhaya bayilindele ngamehla bomvu. Mhlawumbe mesingatshela nje abangakwazi nkabe yami ukuthi ngabe ubani wakabani lensizwa. Lolu ukhozi olumpunga ngidabula phansi nje. Emkhanya bayazi abaningi mangisho njalo ukuthi umvuka amasuku lo. Cabanga ukuthi mangithe nje ukhozi olumpunga ungangazi usewahambile ufuna ukuthi ubani lo yokwenzakalani naye. Mfowethu ungakwenza umculo omusha, umculo lo wenzayo. Umculo engiwenzayo umculo wesintu umaskandi. So ngicabanga nje ukuthi noma unayo leyo vibe nyana yokuthi wonke umuntu accommodateke kodwa kuseyiwona umaskandi bazokujabulela. Mfowethu singathumela lezi insizwe engemuva mhlawumbe lezi sithathe isiginci lapha emotweni ukuthi kusithinta kancane ke sizwe ukuthi ugethini. Awubala lasekhaya. Hayi mfowethu awuthinte ngiyibona nengezi phezulu. Kuyasho ukuthi ngwasemdletsheni. Suka. Amanzi siyawadla. Ayathela mama, ayathela. Akuduli isinkwa kuphela nomfazi uyadula. Suka. Kuphatha isiginci sihle kanje lo mfowethu. Ushele nje incane ingoma ukuthi ubimemeza lapho ngizwe. Siyidlala nje kodwa ngeke sithini ngalokho. Hayi ngiyenela mina hayi yabona lolu ugodo lwakho luyasho. Ugodo lumnyama lolu mangiphethe lona ngisongikhululeke phakathi. So yini lolu likhipha amanoni khipha amahedi. Mfowethu ngisacela ukuthi siqhubeke sishuthe ipromo yakho mfowethu ngoba isikhathi lapha sisolwandle lapha eRichards Bay njengoba libona nje nani ngani zakwethu. Lungalenaka ulwandle njengoba libona nje nani laphana kanjalo lonke lo hamba yonke le ndawo. Sesenzela nalabo abasegoli ke bekwazi